kuthiwa imukisa nothi ngathi adele umalandela abasekhonopha ngoba ubone elikhulu ushalela amashanofa embiza ikafala imiphumela sasoyithola ngomsuku ukhetheleza ukugisa ingqethevu zamabhuku ziphanga umthombo nobe ephuzela emgolweni ukuyezekile uhlelo liphele naye sesothulile isikukula senkanyamba esikukula izifo zonke usongena esitondeni sabibhika senamahlula bondoda thizeni unyato nezithe ingane uyalithanda igaraji kade linoshukelane inyumatyumane edume ngezinto zayipiko ngelingenamsila ukuba nomsila ngabe liyabukisa umkhombo ukhaba bobukhakhayi shoshela mashoshela abantu utheleke esithenga imbase nesisinde ehlukanisa ifunda makhwela namathwasa ikonyama yozuke lapha eqeda abantu ngokubelapha nayimanage bephezu komhlanga indawo yomntakabani kanti nasesemthini eGauteng uzakane kwaphela nomqhethisi imbungulu inyanga zakhona igagu lamakoti elisine kwakubhutshane lithela ibuye eganana lihlangabezwa umthimba noma buthe kinshaka airport nyanga iqeda wena wangasehla bagodla amabhayibheli nje bayakwazi osazwayo nondoda nobuthi shayela amashalo fembiza ikafala ukuphumela sasoyithola ngomsuku ukhetheleza ukugisa ingqethevu zamabhuku ziphanga umthombo nobe ephuzela emgolweni ukuyezekile uhlelo liphele naye sesothulile sakho sithi dumane adume esizweni isihlahla somdlebe nandlela msibabethebethe phazone phandla isiyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbo konke kwasikazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba idida ini umtheni sanibonani ePort Elizabeth sanibonani ePort Elizabeth ake ngibayeke laba ngoba ngathi laba aba interested laba bekho interested molweni ePort Elizabeth Yanthanda never molweni phi ndifuna lanto asisho sonke molweni ePort Elizabeth nansoke haleluya bazalwane amen kukho into engizwayo namhlanje haleluya uma ngizongena kukho into engizwayo namhlanje Jesus kunento engizwayo namhlanje oh yes Lord something big is about to happen hallelujah kunabantu abazovulekela izinto zabo namhlanje iminyango yavalwa namhlanje siyayivula namhlanje sizovula iminyango yavalwa we are here to open the doors yes Lord abangasebenzi bazosebenza namhlanje ngegama lika Jesu abangayifumana ngemthatho bazawuthatha hallelujah abangabafumana ngabantwana bazobafumana ngegama lika Jesu abangapasa esikoleni bazawupasa ngegama lika Jesu abangawathola amabhazari bazawafumana yes Lord something big is about to happen it's about to happen oh hallelujah kunabantu abathi I've been trying ukwenza ibusiness ayenzeki ukhona uthi I so wish to be self-employed othi ndiyafisa ukuzisebenza phakamisa isandla sakho othi mina I so wish ukuba neyami ishishini yabona mawuhlabelela sibona isibongo I saw a surname weird surname M-O-Y-O moyo M-O-Y-O moyo hayi sukile ngibona isibongo sondela kuwe sondela la sakho nawo umoya
All right. Right now, Prophesy, man of God. kunento eyi-1 okumele yenzeke. I wanted one person. Nkosi yami. Unfortunately, sekumele sibuze uNkulunkulu ukuthi omphi lo esimfunayo. Jesus. Yebo. The only way is to ask God which one is which. Amapolisa athi Alpha bathi Mike Alpha andithi ama-alphabet babiza kanjalo yini ama-security awekho la xa nifundisile kanti kuthiwa Alpha Mike Alpha November Delta angithi kusho njalo sengibizile igama lelo angithi Amanda noma Amanda Amanda ubani uAmanda kunina la no yi2 Amanda Ayanda when Ayanda when Ayanda when ubani Praise the Lord. ema when ubani Ishmael. Ishmael which means thina besifuna bani Ayanda Jesus. Oh, prophesy. Whether I did the right thing now. 1978. Wawuzalwa wena. 1978. Okay. Prophesy, man of God. Lalela ke uthi umoya ingcwele kimi la. On Saturday last week ngibona imela efuna ukuhlatshwa umuntu wesifazane efuna ukugwaza. Ekugwazela umuntu omngani wakho. Igama lakhe uAbongile igama lentombazane yomngani wakho ixabanise angazi noma icherry yakho ngizawuthi icherry ngoba uyibhadala ngoyilobo lakho uvile Saturday ebefuna ukugwaza right or wrong Yeah, amen. Yes. Glory to Jesus. I saw a surname B-E-L-E Bele bona surname angazi noma surname noma yintoni but I saw a surname Professor ngena lapha hamba join them namhlanje ngizoniskena so busy ID number yakho uhleli phansi so busy ID number yakho uhleli phansi Yebo. and I will help you Jesus, prophesy. Babu Khehlelezi. uma ngihamba la kunento enihlala niva ngoKhehlelezi Khehlelezi udume kabi u12 angithwalanga I've got the power to give you money. Yes. Open up us. I cannot give you something that I don't have. Into engizakwenzela yona nami nginayo. Amen. Xa ndithi ngizakwenzela imoto ka6 million ingoba nami nginayo. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi the power of the ancestors is there. And the power of God is also there. But before we go to God, asiqale sihloniphe izinyanya. Nkosi yami. Ukhona nivayo? Ngifuna ukubona uthi umoya oyingcwele lo sisi lo. N-O-B-E Nobe ubani uNobe? Nobe. Uthi umoya oyingcwele ikhona into eyayenziwa kuwe. Lalela. Le mali okokuqala kunento ozoyiwina. Bhala phansi date. And mawuwina ngifuna ungenzele ivideo ungisendele. Amen, Dad. I'll do so. Okokuqala uzowina imali ewu13,500. Ukuhlupheka kwakho kuyaphela manje. Jesu. Ukuhlupheka kwakho kuyaphela manje. Baba, ukuhlupheka kwakho izinto eziwu3 owawukade uyifuna kumele uyifumane before umhla
17 this month. Wena imali othe uyayifuna u7,000 uyakhumbula? Uyakhumbula? Le mali kumele uyithole before mhla ka17 this month. Ngifuna ukwenza sure. Awusabi ukuyolala nelesiya scoop. Usithathe nje ufike ulale naso. Usicelele ubufuna ntoni? Uzohamba nale oil or couch ngikunika free. Jesus, shaya isandla kakhulu. Awu asu. Awu phana pass. Ngikunika free. Yenza kanje. Ifoni yakho yiyo ezokunika i-results ezi. Thambisa ifoni yakho, andithi uyithambisile le oil. Sapha lo. Thambisa ifoni yakho. Thetha ufuna ntoni? Ufuna ntoni? Imalini? Unganyuki. Andithi wena uthe ufuna malini? 7,000. Thetha ngo7,000. Le oil awufike endlini. Kukhona into othi xa usowufumene imali uyinxibe kakuhle. Andithi? Like for example, i-shirt lakho leli in. Ufike uthathe le oil ufake 2. Uwashe impahla ozocelebrate ngazo. Mase uphumelela uthi ngizocelebrate nginxibe ezi. Wena imali oqala ofanele uyifumane u13,500. Amen Dad. Umzi wako kwenu uhambe owakhe. Uhamba nobani lo mama? Uhlala phi? Uhlala phi? Uhlala phi? Apha. I so wish if bekufishane kwakho bengizohamba siyoshoot umzi wakhe before ukuze ni witness. Kunemali azoyifumana. Uzawuqala afumane 13,500 ngala mafutha. Unayo imali u10 rand. Enye futhi 10 rand. Unayo futhi enye 10 rand. Uzocela uzonikela. Nje phansi thethe ya ambani nohlala phansi uthi umoya engcwele sisi ukuhlupheka kwakho sekuzophela kodwa ma kuzophela ukuhlupheka kwakho kuzofanele uqala uthola imbuzi emhlophe. Imbuzi, ibhokhwe. Kunjalo Tasha. Xa ufumana ibhokhwe kube sengathi khona into esikuhlamba yona. Okokuqala, number 1, une miscarriage eyenzeka kuwe. Kunjalo. Number 2, wenza abortion. There was a miscarriage. Second one, wena wenza abortion. Kunjalo. Number 3, wenza enye abortion. Kunjalo. Kunjalo. Iphinde futhi. Number 1, it was a miscarriage. Number 2, abortion. Number 3, abortion. Kunjalo. Iyashindluke manje. Mtsipe awuhlabele la ngoma yakhe i1 nje la. Jesu Phakamisa isandla sakho lapho khona. sindi Yes. siwa nenyoka ebusuku. Kunenyoka engiyibonayo engifuna ukudila nayo njengamanje. Kunenyoka evala izinto la
engifuna ukudilaya nawo njengamanje. Hlabelela Mtsimba. Jesus. Fana nawe asikho, asikho, asikho. Engizwayo la. Kunomuntu into zakhe seyivalekile. Jesus. Sivalwa inyoka. Ulabash. Njengoba ngisho ngithi usisi bekumele ngabe simgeza ngembuzi emhlophe. Masimhlamba ngembuzi emhlophe. Uthi umoya engcwele lo sisi ngo-1998 ngomhla ka-6 June kune-abortion akayenza yena. Mayenza le abortion wakhupha umntwana wedlozi. Lo mntwana wedlozi mayemkhupha kwangathi idlozi lakhe liyalwa. Uthi umoya engcwele lo sisi unenhlanhla. Ngabe ngiyamthatha ngimbuyisele ekhaya kokwabo. Ngithi kanti wena uhlalaphi? Waphuma kanjani ekhaya kini ngoba kunento kumele ngabe uyaxolisa ekhaya kokwabo. Uphi mamakho? Sekerkut. Andeva. Sekerkut. Uthi umoya engcwele kunengxabano ethinta wena nabazali bakho. Ngabe sakhali. Sondela la buti. Wena. Yakholelwa. Egameni likaJesu sengiyakholelwa. Yakholelwa mina. Egameni Jesu. Lalela. Ithi lapho kukhona umsindisi wethu. Besho. Lapho kukhona umsindisi wethu. Worship nje. Lapho kukhona umsindisi wethu. Ngicela ukhiphe ifoni yakho. Ifoni yakho ikhiphe ibanga ngesandla. Uma
ifoni yakho ine flashlight eluyiflash asikhanyisa into zakho uma ifoni yakho ine flash iflash manje khupha ifoni yakho ibamba uma ifoni yakho ine flashlight cela manje iflash Masihlaselo namhlanje ngifuna la ukushare i-testimony. Yes, Lord. I want you to witness. Amen. Nivile? I want you to witness. Into engizoyenza la. Ngike ngabuza ngathi ukhona umuntu othi mina ngiyafisa ukuyisebenza. Let me tell you something. Mina ngiyafisa kunjani? Amandla ngiyawadinga. Angithi Sengiyacela Nkosi ubangiphi amandla ngiyawadinga ubangiphi ngoba izinto Sengiyacela Nkosi yini enizongilwela kubantu Yebo, Jesu. akukho umunye ozongilwela ngiyolwelwa abantu base-PE bazawuthi abantu base-PE siyawazi amandla akhe sambona Yebo. ake ngibuze umuntu oyi-1 ngaphandle iweather injani kuyashisa ngithi kuyashisa ngingayishintsha iweather ini imvula ngiyishintshe ini imvula Jesus. can I do that? Ukushintsha iweather manje lalela niyayibona imvula enjani lalelani
Ngiyabuza futhi. Niyayibona le mvula injani? Ngifuna ukukhombisa ukuthi idlozi likhona. Idlozi linjani? As much as the power kaNkulunkulu ikhona, nedlozi linjani? Ngizothuma le ndoda. Ngithi ayihambe. Iyoshintsha iweather ngoba kunabanye abangabhelivi ukuthi lento ingenzeka. Ngizobacela le ndoda ukuthi shintsha iweather phansi. Within 20 minutes ayinethi imvula. Ngiyayikhomanda manje. Imvula manje ayinethi. Angiyena uNkulunkulu kodwa amandla kunawo. Usukwenzile lokho okwemali. Njengamanje mkhulu manikiniki. Hamba manje. Imoto zethu akube nemvula. Yebo Manje. Abakholwa abantu ukuthi ungayenza lento. Kodwa mina ngithi ungayenza. Imvula manje. Within 20 minutes. Imvula inethe. Manje. Hamba ndoda. Ay. Awuhlabelele mfethu. Nizothi ngiyathakatha, ngithakathi. Ngifuna ukunikhombisa. Yiwe wathixo bangi. Ayenzeke. Oh, kuba isililo. Ima. Amandla nginawo namanje ngisasho. Nginalamandla lawa ngena kuSamson. Ngiyamazi uSamson eBhayibhelini. Amen. Nginalamandla kaSamson. Nginalamandla kaZuma. uJacob Zuma niyamazi. Umsholozi niyamazi. Nginalamandla kaMsholozi. Onyakazisa izwe linyakaze. Bonke abantu babe busy. Umsholozi akathethanga kaninzi. Wathetha kayi-1. Wayenxibe kanje. Ikhala enje. Sondela sisi. Ungangisabi usuyaleka. Wayenxibe kanje umsholozi. Wama wathi umsholozi mina ngeke ngiyivotele ini. Wathi angeke ayivotele intoni? Oh nanizi jonge indaba. Wathi angeke ayivotele intoni? ANC. Wathi uzovotela intoni? Onesaba. Onoyika. Hayi mina ndi MK mina. Hayi mina. Sensho mina. Mina ndi MK. Ukhona iMK njengamna. Ngoba ithathwa imuyisa nothi ngathi adele umalandela basekhonopha ngoba ubone elikhulu. Ushalela amashano fembiza ngafala imphumela sasoyithola ngomsuku. Ukhehlelezi ukugisa ingcethembu zamabhuku. Ziphanga umthombo nobe phuzela emgolweni. Ukuyeza kini uhlala liphela